nje owenza ngayo ukuhamba kwakho noma ukhuluma ngisho noma uhlezi awenziswa kaSanele. Mbulasi, mina sonke lesikhathi ngizama ukugcina lo mndeni undawonye uphephile. Ngifuna iqiniso nje kuphela. Iqiniso lethi ungizwisa ubuhlungu uma ungizalayo angibuke inhlamvini zamehla ngangiboni ukuthi ngubani. Iyona inkinga leyo mfana wami. Ingoba ngikubona kahle ukuthi ubani. Angeke ngikwazi ukuyikhohlisa. Ulahlekelwe umfowethu. Ingxenye yami. Sasingamawele, Mbulasi. Ndiyayodwa. Angekazi kuphela nangomoya. Ngenzeka ukuthi usaphila ngaphakathi kimi. Mhlawumbe kulula ukuthi ngimdedele ngoba wena akamdedele. Noma mhlawumbe akulula ukuthi umdedele. Ngoba vele uyena. Lungile. Kusobala ukuthi akumini inkinga la. Wena lokho ebengixwayisa ngakho akusekhona ukuzila lokho ngitshela. Yabona la nto ichilo la emagcekeni. Yabona la nto isuswa namhlanje. Ngiyacela bamagwazi ngicela ninginikele nje usuku ngikhuluma nomgabadeli nkosami. Yabona uma niyasihlakasa lesi siphambano uyovesana phambano umgabadeli. Ngena apha ephambaneni kwakhe thina ha yasiphoqa phela le nto manje bakhuluma abantu la emnyango. Hayi ukukhuluma kuphela baba sekuyinhlebo le. Hayi sinzwile bonje nje soyithola indlela yoyicazulula yonke lento le. Sizama ngayo yonke indlela babomncane ukuthi lento siyenze ngendlela eqondile nefanele. Suka lodwa nje nkosami olodwa nje fo ngizokhuluma naye mina umgabadeli. Hayi kulungile ungathathi kodwa unyaka kuyilungisa lento. Ngiyabonga nkosami. Longla ngizonikeza usuku olodwa fo ukuthi nisuse lento at once. Yini yona lento la? Imsolo yani yona le? Kodwa umgabatheli manje Lethela amehla abantu yazi.